nalabo abangayihloniphi iy'nqumo zesilo uma isilo sesiphumile bavimbulwa njengezandla. Ngethita mapumesi uNkulunkulu wena phansi kwendlu kuzenze gogo kuzenze gogo esuthi wena phansi kwendlu kuzenze gogo wathi uZulu udaba yini wathi isilo udaba yini Thina sizohlangana siye eMgungundlovu siyothi sifuna uDuma aphume axolise kulesi sizwe asichamele ekhanda kwaCeza. uCeza ilaphana inqaba yengonyama le. Umdlokombani uthe yenye ezinye zeindawo ezingcwele. Ake siyeke zonke izibi zaseNdlunkulu, siyeke izibi. Siyazazi thina abanikazi bazo. Kodwa isakhiwo esidelelwe. Akudelelwanga uMisuzulu. Kudelelwe nina Zulu nesakhiwo sonke sobukhosi futhi hayi uZulu umakosana obukhosi bonke baseNingizimu Afrika. Nawo wonke amakhosi akhona. Ngifuna abantu abazosho njalo sithi kusasa sishone eMgungundlovu. Ukuze lento ingapheleli la ebumnandini nama likes nani noma comments athi usibani ukhulume kahle. Cha, leni singangathi. Uma insizwa zikaZulu, uma uZulu ingonyama ithi amabutho ayingubo kaZulu. Asikubone lokho. Kusukela manje ukuze osopolitiki bengenza ukusijwayela. Uma lesi sizwe sakhiwa amaqhawe sisazoholwa abantu abanovalo sizoba nenkinga yokuthi sogcina sikhuluma kanje singaphethi ngalutho. Dimbane ngiyafisa mina sesikusho konke. Siphume nento ethi senze njani. Yabaleleka senze njani eyamanje akuyona yakusasa. Le ukuthi senze njani ethi ihhovisi lilapha kuma ubani uSimelane kwakuSitenga qala. Isho lo mfana lo ngikhuluma ngaye. Akakwazi ukusichamela emakhanda. Uma ubuka ngeso lepolitiki uyithi campaign yena uqobo ngolimi lwepolitiki. Asihlangeneke nalokho. Kodwa thina ngoba uma singawuqopha umlando akekho yosiqophela wona. Kulento eshwa ulokhuzana kunento abantu afanele bayazi uma sikhuluma ngoZulu asikhulumi ngamaZulu ngathi bayikhohlwa lonto abantu. Uma sikhuluma ngoZulu sikhuluma ngabo bonke ubukhosi buhlangene izizwe zonke ezihlangene ngaphansi kwejozi lelembe elayihlanganisa. Uma ukhuluma ngamaZulu ukhuluma ngabanye abantu ukhuluma ngengxenye kaZulu ngoba uZulu isilwane esesabekayo. Ukhuluma uZulu ubukhosana bazo zonke izizwe ngesikhathi bekhuluma ngokuhlakazwa kweNgonyama Trust kwakufona insizwa zilekwe labapeti ababolo bethu kufona abakwaXhosa bethi mageba ningavumi ngoba uma kuyahlakazwa leyo nto kobe kuphelile ngathi. Kunento efanele niyazi iZulu ukuthi nina njengoZulu nina nodwa eninobukhosi asivume lokho. Abanye bazothi ngisho kanjani. Ubukhosi abantu nenhlabathi.
niyazini ukuthi zonke lezi ezinye izizwe ngesikhathi kuhlakazizwe abantu bathatha inhlabathi bayibuyisela kuhulumeni bahamakhosi ngamagama. Uma lento yenivuma ifa ichanyelwa kufa zonke lezi zingane ezasebunguni ezakhelele lizwe. Zonke zizofa, zonke lezi zihlale ezikhona zizofa uma thina singalweli ukuthi asilweli thina njengamaZulu noma njengoZulu. Silola ngisho nokaMphephu le phezulu ulwelwa yithi ngoba kanayo inhlabathi yithi abanikazi bayo. Ngiyafisa ke insizwa zenkosi, ngiyafisa kubantwana bakhona ukuthi ayibe naso ilento, ayibe nesisombululo esithi ngelanga elukuthi sithi thina. Mina sami isandla ngiyasiphakamisa. Ukudlula entweni yokuthi ngimiphi mina. Kodwa uma usukhuluma ngesakhiwo sobukhosi ukhuluma nami, ukhuluma ngami. Udlula emsindweni wasegcekeni kwethu. Uma ukhuluma ngobuZulu ukhuluma ngami. Sifuna abantu abazosho lokho abazothi asidemane uma nisaba la uthi cha bomadoda siya lapha kuStenga ngekusasa noma ngolwesibili siyothi lo mfana lo akalungise lamanyala la. Asinaze incathi zo legislature kuhlangene amaqembu amaningi asikwazi asiye thina ku-ANC lapha obviously la sizothi lo doti lo wangomgqibelo sifuna nolungisile. Ilele ngilisho mina singakhuluma kushona ilanga lapha kuze kube kusasa ngoba uma singawuqopho wethu umlando akekho umuntu oqopha siyosala sifundwa izingane zethu ukuthi isizwe esikhulu safa esasakhiwa amaqhawe safa ngoba kwafika abantu imsheshelengwane. Ngoba kunento fanele siqonde uyabona ipolitiki ayinabuntu ipolitiki uma ipolitiki ngenabuntu yitho kufanele siyijove ngenkani singayiceli. Uma inkolo ingenabuntu yithi izulu ofanele siyijove sifake ubuntu ngenkani. Uma imfundo ingenabuntu kufanele siyijove ngoba lezi igaba ngibala zonke zontathu uma zingenabo ubuntu akekho umuntu ofayo kufa thina Zulu ngaphezulu kwa wonke umuntu. Ngakho ke zinsizwa zenkosi nonke nikhona mina ngilindele lodwa lapha enduneni elithi ayike siyahlangana ngo9 ekuseni kuStenga ngizobe ngikhona ngoba akusiza ukukhuluma lapha Dimbali kushona ilanga kodwa singenzi lutho. Mina ngeke ngalalela live lapho kukhuluma into ezinkulu ezazi ngenza ngisukume ngiyengedwa lapha emthondolo ngizwe sengithi undaba ngazidliswe lonke inkomo zamadoda uma engasasiphake khethana magwala ngithi zehli inyembezi uma ngithi ngiyabuka ngakusasa abantu abasasho lutho abantu bakhohliwe ukuthi batheni izona. Asingasimosha isikhathi nedata insizwa zenkosi abanye benu bayabuthwa la bayakwazi ukubamba uma sithi sayibamba inkunzi sasayishupula siyakwazi thina lokho ngudaka kwamina senza nini izulu ufuna lento ethi senze manje asasiyeke olive abade abangasenzisi ngifuna uzulu ozokwenza mina kusasa mina benkosi sihlanganiswa ke izingane lezi evuvukele ngoba phela mawuthi uyayibheka ingane esithombeni ubona umuntu omdala kanti cha ukuyingane kuvuvukele kuncane manje ke liyafakizwa libulawa izingane lezi ezivuvukele esitshela ukuthi amadoda kanti zeqiwe imfundiso yasekhaya. Into eyenza ukuthi ngize ngingenela ngifisa uPaula ukuthi ngithe uma ngibheka nje enkundleni zokuxhumana indlela abantu abakhuluma ngayo ngalento eyenzakalayo njengamanje abantu ababoni ukuthi bagcwele ipolitiki emakhanda abanye bayishintsha lento. Ngiqale ngadido ukuthi kwenziwa yini ukuthi kube nento ewumcimbi eyenziwayo kwaZulu bese kugijima ipolitiki phambili. Yaqala yangidida leyo nto ngoba njengamanje mawuzwa kunenhlangano enabantu abalimele ethi labantu bathi bashawe abantu benye inhlangano emcimbini wakwaZulu. Kuke kwangisanganisa lokho ukuthi kanti bekuyirally lapha yamaqembu epolitiki noma bekuwumcimbi wakwaZulu. Ngavele ngasangana nje ngiyafisa ukubatshela abanye abantu abakhona lapha senalo mqondo ukuthi lapha bekufanele kube khona inkulumo ezithi iqembu ethize lishaye elinye. Uyabona kwaZulu uma ngabe uzoqaphela amabutho akwaZulu avikela inkosi ukuthi inkosi ingadelelwa abafokazana. Umuntu odelela inkosi uyashawa noma ngabe wena ufike nalowo muntu wafika wadelela inkosi wena ungayidelelanga uzoshawa kufanele ushawe vele. Umuntu uyashawa kwaZulu nabashayiwe lapho bashawe kancane kule ndawo ekuthiwa abashayiwe kuyona ngoba umuntu mesajike esibhedlela engekho kwikhoma kuthi ushayiwe akashayiwe lo muntu ngoba kahle kahle kufanele sikwazi ukuthi ubukhosi bunenkinga zabo kodwa akufanele siyoveza ukuthi asibuhloniphi. Uyabona laba kufanele bekwazi ukuthi la beshawe khona bashawa amabutho ngoba kuwona umcimbi wepolitiki lo kadula phana bashawa amabutho ngoba bedelela inkosi namanje futhi amabutho awasukume singadelelwe labafana bavuvukele lapha
iy'ngane lezi ey'gcwele ingqondo yepolitiki zizoseyisa zizodelela inkosi madelela inkosi vele zidelela thina sonke noma ngabe inkosi kunenkinga zokungaboni ngasolinye ebukhosini akufanele abantu bezodlalela khona lapho kube indawo yokudlalela khona kube kuyibona futhi abafaka unyawo khona lapho kwenziwa yini ukuthi manje yonke into yakwaZulu ishintshe ibizwe ngepolitiki yabo izosijwayeza nabafana lapho iy'ngane lezi zifike nje zizokhuluma into eziyithandayo kubantu abadala mina ngiyadideka ngisafisa nokwazi lo mfana wapi lo mfana lo ukhulelephi ongazi ukuthi abantu abadala bayahlonishwa noma ngabe umuntu omdala useyaphambuka uqwaqwadwa abanye abantu abadala bemqoqa ukuthi hayi angathi amagama akho asenanhlabathi awuzama ukuqoqa ulimi lwakho hayi ukuthi kusukuma ingane ikhombisa ukuthi ayinanhlonipho entweni yakwaZulu kukhona nobukhosi buphelele khona lapho uma ngabe siyeke manje uqwaqwada lezi ingane evuvukele nizobona kuzophela nyase kuyifinal kuyaphela okugcina nje bengifuna ukusho lokho bafowethu ayingiphethe nami kahle lento ngihambe ngilongilalela yonke le ndawo ngizwa nje abantu bekhuluma kodwa kuyacika ukuthi siyakhuluma nje ebese into iphindi iphelele lapho mina kade ngalibeka leli gama bangakutshela omnguni noqwabe ngathi labantu laba bepolitiki ngoba basixhaphaza abasibulala okungcono ababona ukuthi siyayibona lento abayenzayo asifuni futhi mina ngikhuluma nje abangakithi bangihalela nangesibhamu ngimbuke umuntu ngithi akungihalela ngegiya kaze uyophumelela ngalelo langa akayofika ngalezo kwenza leyo nto ngithi futhi mephumelelile angeke ngidliwe izinyoni mina ngiyogqitshwa emgodini njengabanye abantu akekho umuntu ongazofa uma sizaloku sisabala abantu sisaba ukuthi banebhamu banamandla banemali nizobona kuzophela nyanga lelizwe leli isibindi sethu sakwaZulu kulale kufanele sisebenze khona hayi ukuthi isibindi sizosebenza ematekisini ukuqeda abantu ematekisini la kufana ngabe nakho imali yengane khona hayi ukuthi isibindi sizosebenza ekuthakatheni omunye umuntu wakwaZulu sizophela thina iyaphela indaba yethu mangabe sizoloku samadoda abawuzayo kakhulu singasingenzi sekufanele senze manje mase sisodelwa na izingane engaka kudelelwe ngisho inkosi yethu yamaZulu asinandaba ukuthi kwenzekani ebukhosini ukuthi sesingavuma ukuthi ngoba nakho mhlambe khona abanye abayimukela inkosi khona abanye abangayimukela inkosi lokho kudinga abasebukhosini bakuqondise bakulungise nakho futhi lokho kufanele ngingenelele bona abantu hayi ukuthi kuzoba khona ukuncetheza phakathi futhi kumaZulu kuthi hayi kwakufanele kube lo hayi kwakufanele ngingabilo makukhona into ebonwayo wrong bayekelana abantu bakwaZulu kuye ebukhosini beyobaqondisa ukuthi hey aniphethe phela amasake empuphu lapha aniphethe abantu isaka lempuphu alisoze lakwazi ukuyikhulumela into yokubheka ipapa ligcwala esiswini kubantu kodwa thina sabantu siyaphefumula msana ukudlala ngathi bekani inkosi ekuyiyona niyeke kulo umuntu nje ofika lapha ezothi hayi bekushawana sishawe iqembu elithize lepolitiki uyabheda angeke ufike udelela inkosi bese amabutho ekubuke futhi kubhlungu ngoba bashaya abantu abanye abaseceleni bekufanele beshayena lo mfana ovela la eTombeni siyathokoza siyathobeka kakhulu nabendlovu cha nabesilo umntwana usebekile umnguni ubekile engikufisayo nekuhlenzi ngikusho ngaso sonke isikhathi ukuthi kunalembuzo esishiyayo njalo eceleni ukuthi izwe lakithi lathathwa emakhosini mhlambe ake ngikusho lokhu ngithi mina sisodwa isilo iAfrika yonke esakwaZulu abawaziyo umlando ke bayovumelana nathi uma sikusho lokho wonke amakhosi ngaphandle nje kokuyikhukhumeza nangaphandle okuyitshela ukuthi nami inkosi yami ingcono kunenkosi kabantu sisodwa isilo iAfrika yonke nomhlaba wonke sisodwa isilo lesi sakwaZulu kuphela sakhethwa manje ke kubhlungu ke mangabe sizwa abantu bakithi abampisholo bekhuluma ngokuzenyeza ngesihlalo sobukhosi noma nesihlalo sesilo uzwa mebekhuluma bekhulumisa kwezingane ezincane ezisakhasa ngiyibuze mina ngithi usewuzulu yini lona noma kuseyibona yini abantu bakweyinqulihle lobala laba bakhuluma kanje namhlanje iqiniso lithi umhlaba wakithi wathathwa emakhosini lo mbuzo sowubuza nini ukuthi kwenzakalani mhlazane kuthiwa umhlaba uyabuya
bese ubuyela kosopolitiki kube yibona abaqoqobala izintambo noma beqoqobale izikhundla ezanikwa amakhosi ngokwendabuko. Ngoba asikwazi ngempela ukuvumela ukuthi siphathwe osopolitiki abantu abahlala iminyaka emihlanu maqede beshintshe kuthi laba bendabuko kube yibona abangaphansi kosopolitiki. Izwe lakithi lilunge lisaphethwe osopolitiki, leli izwe akusilona elosopolitiki, aliyona lelizwe futhi akulona elingaphathwa yimithetho yabantu bezepolitiki. Ngoba lelizwe lakithi linamagugu amakhulu kakhulu, linabantu abakhulu kakhulu abaphilayo nabangasekho ekufanele ngaso sonke isikhathi sibuyekeze imithetho yabo ababephila ngayo nangendlela ababefisa ukuthi siphile ngazo thina njoba siphila lapha emhlabeni. Manje uma sizovumela ngempela ipolitiki kube yiyona asokhohlwa nje, ngoba iqiniso lithi bonke osopolitiki kufanele bebe ngaphansi kwesilo namakhosi. Isilo kufanele ukuthi sikhiphe imithetho ewukhanya nehlambulukile ngaphansi kwesizwe sakwaZulu nesizwe sonke nje esikhona lapha eSouth Africa ukuze ukuphila kwethu kuqondeke kube nokukhanya futhi kuhambe kuye phambili. Ngoba ngaphandle kwalokho osopolitiki abakhathalele kuthenjwa. Futhi osopolitiki abanandaba namuntu, abandaba nobukhosi, bayifanana nabelungu nje abahloniphi. Futhi ngazathi ke abelungu sebengcono kunosopolitiki. Osopolitiki ayikho into abayaziyo ngaphandle kwemali nangaphandle ukuthi beqoqobala izikhundla nalokho abafansuku zonke. Futhi mawuthi uyayilandela uyayibuka uyayibona ukuthi imithetho yamanyala yonke. Imithetho ezochitha isizwe sabantu abamnyama yonke akukho kuhle uhulumeni akuhlosile ngomuntu omnyama kulelizwe lakithi. Iyodwa into ayifisile uyifisa ukuthi sibe okhamsangithele sibe yimkhovi yakhe kakade njoba siyiyona namhlanje. Mina ke nina bendloveni amandla ngiyafisa ngingelutho ngingengakanani ngifinya ngolimi njengenkomo ukuthi ngiyafisa ngelinye ilanga kuvuke kithi sonke ngaphakathi, kungavuki kundaba ezitha kuphela, kungavuki kulokhuzana kumnguni kumnyeza nabo bonke abantu abakhona la, ukuthi siyafisa ukuthi izwe libuyele emakhosini. Siyafisa ukuthi kube amakhosi ashaya imithetho yesintu, imithetho engcwele ezweni lakithi. Siyafisa ukuthi izwe libe nokuthula lokho kwakukhona kakade. Ngoba namhlanje ubukhosi bubukeka njengathi siyizidlova noma singabantu abangalungile ngoba kubalekelwa iqiniso. Bayazi osopolitiki ukuthi mebengavumela umthetho wesintu kube wona ongaphezulu kunayo yonke imithetho, inkanuko zemizimba yabo nezinkanuko abayifisayo insuku zonke ngeke ikwazi ukuphumelela ngaphansi kwaleyo mthetho leyo. Yingakho bakhipha imithetho ukuthi izingane ezina 12 years kayikhulelwe kayimithe kayizale ngaphandle kwabazali ukuthi bekwazi lokho. Babeyikhipha leyo mthetho ukuthi bezobulala isizwe ngoba imithetho enamanyala, imimoya yesizwe iyacindezeleka. Manje ke angikusho futhi lokhu, ngikuphinde ndaba ezitha nendli yonke. Ngiyofisa ukuthi abangisolayo bengisole kodwa lokho ngizokusho lapha kuyiqiniso lodwa ngeke kuze kushintshe. Sisodwa isilo umhlaba wonke sakhethwa lapha kwaZulu, sasingakhethwa kwezinye izindlu futhi angeke sibe nenkinga nalokho. Kodwa sakhethwa lapha kwaZulu ngesizathu sakhona. Abantu mangabe bewufuna lowo mlando loyo abosho sibafundise wona kusukela ekuqaleni kuze kufike egcineni. Singabi inhlekisa ezizweni zonke ezikhona mangabe zisibuza izinto singazazi thina ukuthi kuyini. Manje ke ngiyafisa ukuthi kubo bonke abantu abacabanga ukuthi uZulu zenza ngcono kunesizwe samaXhosa, uZulu zenza ngcono kunesizwe samaTsonga, uZulu zenza cha. Ilapho vele ngokwendabuko nangokudabuka kwabo bonke abantu abamnyama kufanele bekhothame khona. Akekho omunye uzenza ngcono kunomunye. Kwaba nesizathu ukuthi ilembe lehle lizoba yilento elaba yiyo lapha emhlabeni.